Ngizameni ngezandla. Namhlanje ubaba uMalunga uthe angifike earlier lenesikhathi ayathi angifike ngaso. Ngijabuleleke kakhulu ukuthi ngibone iMasquire icula. Benginazo nje isifiso sokuthi mangifike ngathi ngingafike ngiyibone icula. Cela nizame ngezandla bazalwane iMasquire. Ngiyacela sihlangane ephasikeni. Wema Masquire mahle. Mama uSibiya kodwa athi nangalena ivivi Masquire nala. Ngeke phela sibukeleka amakhutha kuphela. Ayikho into emnandi, ngiyashumayela njalo. Ayikho into emnandi njengokubona abantu abanjengoSiphephelo besayibambile kuze kube manje. Begida ebukhoneni benkosi. Ngiyakukhumbula baba Malunga. Beyinsizwana hayi nokuthi insizwa abafana ababebaningi nje babephuma beze ngala. Uma sekuphunywa isonto lapha kusaqalwa sisebancane kakhulu. So ukubona abantu besayibambile kumnandi kakhulu mangifika lapha yangibikelwa ilensizwa kaSisukhanya. Ngithi hey nayo siyakhula kanje ngoba phela kwakuyibona Sunday school bethu oqala lo. Bebancane namhlanje kudugojogojo kulapha. Hallelujah. Cha phela ngithi sithi Ebenezer namhlanje. Mina ngiphaka nentshumayelo mawuthi ubona ngixoxa istory uyobona sesithi amen sesiyahamba. Cela ungivulele khanye. Ungivulele 1 Samuel chapter 7. Samuel oqala isahluko kube sesikhombisa. Cela ungifundele nje cishe mhlawumbe from verse 3 and 4 mase ungifundele u12. 1 Samuel chapter 7 verse 3, 4 and 12. Ungafunda uhleli phansi. uSamuel wathi uma nibuyela kuJehova ngayo yonke inhliziyo yenu susani kini onkulunkulu bezizwe no-Ashitarothi nibhekise izinhliziyo zenu kuJehova nimkhonze yena yedwa uyakunophula esandleni samaFilisti. Abakwa-Israyeli base besusa oBhali no-Ashitarothi bamkhonza uJehova yena yedwa. uSamuel wathi buthani wonke uIsrayeli eMizpha ngiyakunikhulekela uJehova. Verse 12. uSamuel wathatha itshe walimisa phakathi kweMizpha neSheni waqamba igama lalo ngokuthi iEbenezeri ethi kuze kube manje uJehova usisizile. La esifunda khona abazalwane sifunda indaba enkulu kakhulu. Le ndaba esifundayo sifunda isikhathi laba kuMalunga umphongolo kaNkuluNkulu wawukade uthathiwe ungekho kubantwana bakwaIsrayeli. And siyazi ukuthi abantwana bakwaIsrayeli bebethi uma behamba behlasela izimpi zabo bezinqoba ngokuthi bahamba nomphongolo kaNkuluNkulu. Sanibonani bazalwane. And umphongolo kaNkuluNkulu umele ubukhona bukaNkuluNkulu. Hallelujah. Umphongolo kaNkuluNkulu umele ubukhona bukaNkuluNkulu. Yonke indawo la ekade behamba khona bekubiza ukuthi uma kukhona umphongolo kaNkuluNkulu leyo mpi uIsrael ayoyilwa ufika ayinqobe. Ngoba yikho into eyinkinga neyingozi njengokuhamba kwethu singamakholwa sihamba ubukhona bukaNkuluNkulu bungekho. Into yokuqala ekufanele ukuthi silwele kule journey yethu ukuthi asithi masilihamba lolu hambo lwethu lokukholwa kodwa silihamba uNkulunkulu ekhona. Uthi omunye ngolunye usuku angikwazi Nkosi ukuyolwa impi wena mawungekho. Ngicela ukuthi mangiyolwa impi ngihambe nawe ngoba kungcono mangizohamba nginawe
kunokuthi ngiyoyilwa impi ngingedwa. Awusanibonani bazalwane? Ngoba masihamba sodwa endleleni siyaphela noma siyafa endleleni. Kodwa masihamba uNkulunkulu ekhona sifike sinqobe impi esiyilwayo. Noma sinalishumayela ivangeli sifundiswe lenkosi. Hallelujah. Sigcwala amavesi ekhanda. Kodwa uma uNkulunkulu engekho uhambo lwethu lifile. La lithi iBhayibheli ngalesi sikhathi umphongolo kaNkulunkulu wawungekho kubo. Iminyaka ewu-20 yonke behleli nje behlushwa izizwe. Abantwana bakwe-Israyeli zibahlupha. Hallelujah. Zibabhulisha izizwe ngoba bengekho in control of the presence kaNkulunkulu. Sanibonani bazalwane? And lithi iBhayibheli ngaleso sikhathi kwasekuyisikhathi abantwana bakwe-Israyeli asebephila ngokwesaba nangokuthuthumela ngenxa yokuthi ubukhona bukaNkulunkulu bebungekho kubo. Amen. Ngicabanga umzalwane ophila kulesi sikhathi samanje, ophila ngokwesaba nangokuthuthumela, ngisho emsebenzini la asebenza khona, before angene umfica ehambe equbala nje ngoba azi ukuthi ubekelwe into. Ngisho ekhaya la ahlala khona meke wafika esangweni ngisho ngathi wachitheke nje ithibheki, useyasaba, useyathuthumela, usefonela ubamalunga khona into engayiboni kahle la. Yini into eyenza ukuthi asabe? Ingoba ekuhambeni kwakhe uyabungabaza ubukhona bukaNkulunkulu. Manje mawuhamba ugarantela ubukhona bukaNkulunkulu empilweni yakho, awesabi noma ngabe kuphi la uhamba khona, awesabi ngokuba wena unami. Noma ungahamba esigodini sethuzi lokufa, awesabi ngoba ubamba into yokuthi yena uNkulunkulu nawe. Awusanibonani bazalwane? Manje into esenza abamalungu ukuthi njalo sihlale sibuka izwi kaNkulunkulu, sifundisana ngezwi kaNkulunkulu, yileyo kwenza ukuthi sifake ukuzethemba kubantu, kanjalo nokuthemba uNkulunkulu ukuthi noma ngabe kuphi la onyathela khona, lithi iBhayibheli noma ikuphi la amathe onyawo lwenu anyathela khona, leyo ndawo seniyidlile. Ngisho ufuna umsebenzi, mawukuthi ufaka iCV yakho kwaToyota, awuhambe nje uhambe kungazelele umuntu, ufike udlule khona, ngisho ungafika uyibingelelise ama-security akhona mase uyaphuma, ngoba lithi iBhayibheli nanoma ikuphi la unyawo lwethu olinyathela khona, leyo ndawo leyo sesiyidlile. Asethemba izinto eziphathekayo, kodwa sethemba uNkulunkulu omkhulu. Lithi iBhayibheli mukhulu ongakithi kunalo osezweni. Yake yathandaza inceke kaNkulunkulu yathi, Nkosi siza vula amehlo lenceke yami ukuzibone. Lithi iBhayibheli mayivuleka amehlo lenceke yabona igidigidi zamasosha, yazwakala sekusho yona ithi baningi abangakithi kunabangakubo. Ngoba la sihamba khona asizithembile thina siwiki kabi thina samagwala thina. Hallelujah. Awu amen wena mncane. Kanti ninansalwa nabantu nemnyango. Hayi thina samagwala kabi thina. Hallelujah. Thina siyasaba thina. Kodwa manje umuntu esenza singasabi lo ngakithi. Hallelujah. Elithi iBhayibheli konke kwenziwe la yena, kwenziwa uye futhi kwenziwela yena. Manje umhlaba wonke lo, lithi iBhayibheli nokugcwala kwawo ungokaJehova. And lo Jehova ungakithi nathi singakuye. Athi hlakane kimi nami kini. Ayanikho namhlanje. Manje abantwana bakwa-Israyeli bebe abantu abasabayo nabathuthumelayo, besaba izizwe njengesizwe samaFilisti. Engicabanga ukuthi ngendlela esi-understanda ngayo manje kwakuwabantu ababevele nje bafike mhlawumbe babangqongqothe emakhanda bathi nqoqoqo ekhanda lakho wena ngekusasa. Sisakhula thina wawuthi mawuhlangana nabanye nje
uhlangane nabanye kukhonjwa omunye ongangawe kuthiwa uyamsaba lo uthi angimsabi kuthiwa uma ungamsabi ke mbrush umbrush lapho sekusuka impike namafilisti nawo ngiyacabanga ukuthi ayimehlangana nama-Israelites avela afika ababrush ama-Israelites angenzi lutho ngoba ayasaba kada yehlukunyezwa asabana asabe ukuthi umphongolo kaJehova ukho ngakuwo. Qala phansi Khanye verse 3. uSamueli wakhuluma kuyo yonke indlu kaIsrayeli wathi uma nibuyela kuJehova ngayo yonke inhliziyo yenu susani kimi onkulunkulu bezizwe no-Ashitarothi nibhekise izinhliziyo zenu kuJehova into Khanye eyayibaqhathe noNkulunkulu ile ukuthi basebekhonza abanye onkulunkulu bengasathembele kuNkulunkulu yena yedwa noma sebesaba sebethuthumela uthi uSamuel mina ngingayisolva lenkinga esibhekene nayo yokuthi sidlala izizwe sibukise ngathi sisibhulishe uthi into yokuqala engifuna yenzeke kule ndawo uthi uma nibuyela kuNkulunkulu ngayo yonke inhliziyo yenu. Hayi ngicela umthinto makhelwane inhliziyo yakho yonke makhelwane inhliziyo yakho ayibuyele kuNkulunkulu. Uthi manibuyela kuNkulunkulu ngayo yonke inhliziyo yenu into esengayithola bamalunga ile ukuthi abazalwane bayagcwala kanje begcwele njengoba begcwele la kule ndawo kanti abathembele uNkulunkulu yena yedwa. Uthola ukuthi umuntu ukhona uyaya nje esontweni kodwa bheke futhi abanye onkulunkulu nezinye izinto. Namhlanje sizothi uNkulunkulu usisizile kuze kube manje. Sizothi uNkulunkulu usigcinile kuze kube manje. Akufunakali uba uNkulunkulu ukuthi ugcinile kanti wena unezinye izinto zigcinile. Sizobonga uNkulunkulu sidumisa uNkulunkulu ukuthi uyena osisizile kuze kube manje. Usizo lwami liyovela phi na? Haleluya. Usizo lwami liyovela kuJehova. Bazalwane usizo lwa mawuphile emhlabeni umzalwane umntwana kaNkulunkulu susa olunye usizo ongaba nalo. Lamanga aqanjwa abantu eminyanga athi uNkulunkulu usizo oyisizayo ayikho yonke leyo nto. uNkulunkulu usizo thembele kuye yena yedwa. uNkulunkulu wethu simkhonzayo uNkulunkulu onesikhwele. Haleluya. Akusho mina kusho yena uthi mina ngikuJehova nomhawu. Ingakho mayesinikeza imiyalelo eyishumi umyalelo oqala sinikeza wona uthi ungabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kwami. Ngoba uNkulunkulu onomona, uNkulunkulu ongathanda ukubhangqwa, uNkulunkulu ongafuni ukushebwa. Kulokwesaba onako, kulokuthuthumela onako, usaba zonke izinto ezenzakalayo ezweni. Mawungasubuyisela inhliziyo yakho kuNkulunkulu ngokupheleleyo. Ubone ukuthi ohambeni lwakho angeke yini uNkulunkulu akusize. Khona abantu bamalunga abezayo umuntu acela umthandazo ungamthandazela wena uzungabaze ngisho ukukholwa kwakho kanti cha ukuthi yena lo muntu unenye into yakhe phansi kombhede ayithembile. Uzibuza ukuthi yini lo mzalwane esoloko eza kumina ungene kwi-fasting udle uye ukudla udla yena avela ngangena ungene wedwa wena nivumelene ukuthi asingene kwi-fasting yena adle wena ungene ngoba yena unamanye amathemba akhe athembele kuwo. Kuyozuzani kuyosizani ukuthi umuntu azuzizwe lonke alahleke lokuphila kwakhe ngoba
njengesono sokubhanqwa. uDavide njengamakhosi amaningi kwa-Israyeli akaba khona, uDavide bazalwana, uDavide uhluphile. He remains my favorite. Kodwa uDavide uhluphile. Hayi uDavide, hayi uhluphile. Ayikho iweakness akade nayo njenge-weakness yabesifazane. Awuhluphile uDavide. Futhi ubenqabela ngisho ukuthi ayibulale indoda yomuntu uze athathe umngane. uDavide uhluphile. uDavide awuhluphile. Kodwa the very same David lithi iBhayibheli ungokwenhliziyo kaJehova. Ngike ngayibheka lento bamalungu ukuthi why uDavide uNkulunkulu aqhubeka amthande kanje nasemaphutheni akhe na. Mangithola kahle ingenxa ukuthi uDavide noma ebe namaphutha wonke kodwa akazange azakhonza abanye uNkulunkulu. Into enza uDavide uNkulunkulu ahlale ngakuye uDavide kuze kube sekupheleni ileyo ukuthi akazange azakhonza abanye uNkulunkulu. Message worship team, I will serve no foreign God. Hallelujah. I will serve no foreign God. Bazalwane, mawufuna uNkulunkulu akusiza ngenelele esimweni sakho, phuma kwezinye izinto. Bayamphinde. Mawufuna uNkulunkulu akusize angenelele ezintweni zakho, ngithi phuma kwezinye izinto. Phuma kwamanye amathemba. Hayi nambuka kabeseni. Ngithi phuma kwamanye amathemba. Wathi abaphuma ngani? Khanya ngenhliziyo yabo engakanani? Uhalfwayo. Ingxenye yayo yonke. Uma uNkulunkulu uSamuel ethi yonke inhliziyo yabo, usho ukuthi akukabi khona enye into ekhona enhlizweni yabo. Ngathi ama-asha wangena manje avule ikhwameni zabazalwane zonke ukuthi awekho yini amabhodleyana. Ungabona umuntu engathi uyitshe ukuthi uyathwiza kanti usegcoba izinto zakhe. Hayi bazalwane, phumani kulezo zinto. Awumthinti makhala ngathi kushiwo wena manje kushiwo. Bekhumbula le yanto manje. Khona umuntu ongeke ashiye isikhwama sakhe kuwe. Kukhona umzalwane angisho kanje. Khona umzalwane ongeke ashiye isikhwama sakhe kuwe. Ngisho ngaCalifornia yakhe ngeke azathi udvula lapha esikhwameni uyibambe. Ngoba uyothi uyavula uhlangane nezinye izinto. Funda khanye kuthiwa uSamuel wakhuluma kuyo yonke indlu yakwa-Israyeli wathi uma nibuyela kuJehova ngayo yonke inhliziyo yenu, susani kini onkulunkulu bezizwe no-Ashitarothi, nibhekise izinhliziyo zenu kuJehova, nimkhonze yena yedwa. And uSamuel ubabiza nangamagama o-Ashitarothi. Ubabiza ngisho nangamagama. Gambu. Kukhona okunye okuzwela iRadio 2 Gambu. Ngisho Gambu. Asibasebenzise ngisho Gambu. Awusakubonani bazalwane? Lezi zinto ekukhulunywa ngazo la ema-radioweni asizingeni mase sikholwa. Hayi wamncane uAmen wakwaMakhutha. Ngathi senginezitha. onkulunkulu bezizwe, anything engesiyena uNkulunkulu egameni lika Jesu uNkulunkulu wezizwe lo. And uJesu is clear, mina ngiyisango ongena ngami aphume ufumana idlelo. Uthi mina ngiyindlela mina uzisho yena uJesu uthi mina Jesu ngiyindlela neqiniso nokuphila, akakho
akho ozoya kubaba ngaphandle kwami. Ngamama nanoma imuphi uNkulunkulu ongenayo uJesu njengesango, lo uNkulunkulu lo akekho. Yeah. Angiphinde nanoma imuphi uNkulunkulu ongavezi uJesu phambili njengesango elisiyisa kuye, loyo uNkulunkulu akekho. Amen. Thina singabantu bakaJesu yena yedwa. Ingakho umoya ongcwele ebalekile ngoba uthi uJesu uma ngihamba mina uyeza umoya ongcwele. And mayishela ngalo moya ongcwele uthi uyoniphushela kimi. Mina Jesu njengoba nami nginiphushela kuBaba. Nikhona abazalwane? So uJesu iwona khiye wethu wokuya kuBaba uNkulunkulu. Funda. AbakwaIsrayeli base besusa oBhali no-Ashitarothi bamkhonza uJehova yena yedwa. Ngiyabathanda laba kwaIsrayeli. Ngiyabathanda mhlawumbe bamalunga basebebone ukuhlukumezeka kwabo wonke lo 20 years. Behlukunyezwa bedlala izizwe. Lithi iBhayibheli balalela. Basusa ngoba namhlanje njengoba ngikhuluma nje ngithandazela ukuthi nawe ulalele. Ubuyele ekhaya ususe bonke uNkulunkulu, ususe zonke izinto. Ngisho izintambo ezayilenga ngalowo wanyaka mhlawumbe ungakokholwa, hamba ufike ususe. Ngisho iziphambano ongazi ukuthi iziphambano zani, hamba ufike ususe. Haleluya. Ngisho kuthiwa wathenga umuzi obhalwe kwathiwa dumisani kuJehova, amen. Ubhalwe abanye abantu, hamba ufike ususe. Siyaklina. Mabebuza ukuthi wenzani, uthi ngiyaklina. Wenzani? Ngiyaklina. Nginikela inhliziyo yami kuJehova yonke. Le ndaba ukuthi kuyafana nje, kuyafana, ayikho into efanayo abazalwane. No, ayikho into efanayo. Ohambeni lami ekukholweni ngadiscover ukuthi le ndaba yokuthi izinto ziyafana ifana. Because even amasonto ingakho ngingamthandisisa umzalwane wami behlenyuka wonke amasonto, uba uGumbi founder yaleli bandla wayethi ukufellowship akakufuni, athi ngoba ubuya nemimoya. Njengoba uhamba wehla wenyuka nje ufika ngisho imigidi osigidela wona sibonze ufike nezinto zalapha, asinalo yiso la thina sikuze nawe usubuzwe weloyiso umthatha. Uma uyikholwa eliyimpumputhe elihamba lingena nje lihloma ikhanda, hey siyobona ngelilanga ugqokile nje ufaka isudi nje ugwabini kodwa ngaphansi ufaka iskipa esinobuso benye indoda. Leli thawula lele ngiliphathe ithawula nje. Khona elinye lapha emotweni. Uma sengiya kwenye indawo ngilishintsha leli ngiphathe elinye. Ithawula lile engasho lutho, into engathi isho. Kodwa manje sokubona usuphethe ithawula ekuthiwa muke waqhinywa izinto ebusuku. Thatha ile thawula ulilengise ku-headboard yombhede. Hayi bo. Phuma lapho. Uma sikunikeza uJesu yena yedwa, ubona wena kunganele. Ngoba enye inkinga yabazalwane babunkosi ile yokuthi abazalwane uma eke weza kuwena ugula washaya umthandazo ka3 seconds ubaba egameni lika Jesu akaphile, uvela ngayithembi kahle leyo nto. Ufuna nje ngathi nje ngathi hlabelela uhlabelela nyuka dlala ama string woza ngaphambili umnyathelo umcindezele aphume ethi ngithandazele.